Njengamanje nginomlabalaba uphuma estage, wawudlala umlabalaba estage. Ngane yakwethu, kunjani? Ngiyaphila mfowethu, kunjani wena? Hayi, siyaphila ngane yakwethu. Hayi, ngoba usushilo udlalile umlabalaba. Hayi, udlale ngempela. Ngeke saphinde futhi, usedlulile. Yazi yayinhle mfowethu i-performance yakho. Ah, siyabonga kakhulu mfowethu ngoba vele lokho esikwenzayo sikwenzela nina. So kuyasijabulisa makukuba mhlawumbe kukhona abantu ababonayo ukuthi imisebenzi esiwenzile ube muhle kakhulu. Sibonga lokho nje kakhulu. Yes. Mfowethu, sikhulume ngey'nkumbi zabantu ey'kwamukelayo ngaso sonke isikhathi use-stage, bakunikeza uthando. Ungafisa ukuthini kubona? Hey, mina yazi la emcimbini impucuzeko ngaba ngikho kuba kuthiwa mhlambe abantu ebebethanda umculo wami noma bebethanda umsebenzi wami abakwazanga ukuthi bathi bangqongqoze noma mhlambe bakhulume lokho abangakukhuluma okuzokwazi ukuthi bona bajabulise. Kodwa nje ngendlela benze ngakho mina kungijabulise kakhulu ngoba nami kungikhombisile ukuthi ukusebenza kwami kanzima kusho ukuthi kukhona something abantu abayithandayo, mina nginganalo ulwazi, kodwa ngokuthi ngiyasebenza kanzima so ngikhombisa lokho ukuthi hey, kusho ukuthi abantu kahle kahle ibona abantu ofune ngibancenge, ubona abantu ofune ngibathande, ngoba ukwenza umsebenzi vele ngoba ngisuke ngikhombisa uthando kubona. Kusho ukuthi nami kufuna ngibathande, ngikhombise uthando olungaphezulu kwalo le ebengikwazi ukuthi ngibanikezele, ngoba benze okukhulu kakhulu kimi, okuwumehluko omkhulu kakhulu. Ngingasho nje amagama ami, anginawo amagama okubonga, kodwa nje ukubonga kwami ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuzoba sengomeni. Yeah, kuzoba sengomeni, ngibanikeze umculo ozokwazi ukuthi ubajabulise nabo bese bekhombisa uthando kumina. Ngicabanga ukuthi kuzoba yilokho. Ngize ngibonga kakhulu nje kubantu abakwenzele kimi. Ngikhona la namhlanje ingenxa yabo, hayi ukuthi mhlawumbe ngifike ngokuthanda kwami. Sikhulume ngomlabalaba. Uyakhula umculo wakho mfowethu, i-fan base yakho iyakhula, i-brand yakho iyakhula. Uzizwa kanjani ngalokho? Hey, yabona uma ngathi ngiyachaza mfowethu, mina kuningi lapha mhlampe noma kude la engisuka khona and kude futhi lapha engisazoya khona. Uma kuzoba ngizokwazi ukuthi uthando lami ngilinikeze abathandi bomculo, uma ngizokwazi ukuthi uthando lami noma something engiyenzayo ngazi ukuthi ngenzela abantu abazokwazi ukuthi bathande umculo wami, lokho kusuke kukhomba kakhulu kimi. Kodwa yabona nje uma ngingathi ngiyachaza, kuningi kakhulu lapha mina sengenzile khona. Baningi abantu abakwazile ukuma nami, basho bathi, "Mfowethu, lapho oya khona kukhulu and thina kukhulu lapho esibuka khona wena, yize noma ungaboni njengamanje." Kodwa ngokusebenza ngokuyikhandla bagcine sebesho bathi nakho la sesisho khona, ngingazi mina, yabona. Kodwa nje namhlanje ngizokuthanda nje ukuthi hayi nje ukuphoqa kwami nokuphokophela ukuthi la ngifuna ukuya khona ngize ngifikile, kwakuyi abantu ababe ekwenza lokho ukuthi mfowethu, njengamanje ngize noma izinto zinzima kukhulu ngale ndlela, kodwa ungapheli amandla. Banginikeza amandla baningi kakhulu abantu, ngeke ngibabaleke ngoba uyazi nawe ukubala abantu kugcine sekulungile, kodwa nje ngingabala abantu abaningi kakhulu, abantu abakwazi ukuthi bangigqugquzele ngagcina ngiwumuntu engizithembayo mina ukuthi even noma ngingathiwa yini engiyenzayo ngakwazi ukuthi hayi, hey, into mangiyenza noma kunomzimba omngakanani, kodwa ngiyazi ukuthi kusasa ngeke kugcine kunje, nokuthemba kuNkulunkulu emhlabeni. Uyazi nawe emhlabeni siphila ngoNkulunkulu, yena oyokwazi ukuhlelela impilo esiyaziyo, kodwa ngeke akuhlelele impilo uma wena ungakwazanga ukuyihlelela. Uyihlelela. Uzokuhlelela wena ukhulume naye ngendlela okhuluma ngayo. Siphila ngeyiphi indlela engafani futhi khona abantu abakholela kwaShembe, khona abantu abakholela eZayoni, khona abakholela esindisweni ukuthi okuthize abakwenzi, kodwa uma ukwazi ukukhuluma, yes, ngikhuluma iqiniso, kodwa uma ukwazi ukuthi ukhulume noNkulunkulu wakho ozokwazi ukuthi akulekelele, uyedwa kuNkulunkulu emhlabeni, akekho baningi. Kodwa nje ngicela ukubeka nje lapho amagama ami ukuthi cha, nje la engisuka khona bafowethu abakwazile ukuthi bangilekelele, bahamba nami baze bafika namanje, basesenami futhi nakusasa ngiyathemba ukuthi basazoba nami futhi. Kuthiwa uthanda uyintombi too much wena. Mina? Kusho njalo. Yizo. Hayi, umlabalaba aveze. Ah no, yes, sithanda mina, not ukuthi Hayi, mina angishongo ngithanda- ukuthi wena. Oh. Ngisho zona, kuthiwa Zona. uthandwa Thanda- yintombi. Kanti-ke yazi phela igenci lezi ezishayo eziwumuntu phela wethu, serious, siwumuntu kwazona zizodwa, ngoba baningi abanye abantu uthola ukuthi mhlawumbe bazothanda umsebenzi wakho. Lokho angifuni ukuqamba amanga ngithi ngizokuhloniphisa. Kunabanye abantu mhlawumbe. Uyacula, bethi ngithi ngiyayithanda ivoice yakho, not ukuthi wena ngiyakuthanda, but ivoice yakho ngiyayithanda. So kuningi, ngizothanda abantu abathanda ivoice yami bengangithandi mina. Ngizothandwa ngabantu abathanda mina sethu uqobo lwami bengathandi ivoice yami, benganankinga nevoice yami, bethi kodwa yazi lo muntu lo ngiyamthanda. Uyabona? So manje into kanjalo ke iyenzeka. That is why ngoba usho nawe ukuthi hayi, ngithi intombi ziyangithanda, okay, fine, ngiyakwamukela. Sesivala mfowethu, sizwa kanjani ukuba ingxenye yomcimbi omkhulu kangaka? Mfowethu, ngingasho nje ngithi ngijabule kakhulu. Ukujabula kwami kodwa engizokubeka nje kugqame abantu nabathandi bomculo, okuyibona abangenze ngaba khona la. Okanti kube kuthiwa bona abakwazanga ukuthi bakhulume nami, or mhlawumbe abakwazanga ukuthi bona bangifunele bathi siyamdinga umlabalaba emcimbini wempucuzeko, ngaba ngikho la. Kodwa ngoba bona bakwazile ukuthi siyamdinga umlabalaba, baphoqa benza ngakho kusemandleni ukuthi kugcine kuzwakalile kugwazela nethimba lempucuzeko, ngagcina ngikhona namhlanje, ngikhona. Ngiyabonga nami ukuthi ngigcine ngifikile. UNkulunkulu wasisenga, wasibekelela, saze safika la sike sifike khona. Ngethemba ukuthi sizoze sihambe futhi sezifike khona la sifihle khona amakhanda. Lokho nje ngizokubonga kakhulu, kodwa nje ngizokubonga kakhulu, angeke ngiyibonge mina, ngizobonga nje abathandi bomculo wamaskandi, okuyibona abakwazile ukuthi basikhombise uthando, or bakhombise uthando kumlabalaba, ukuthi umlabalaba yebo uyacula, siyamthanda, kodwa siyamdinga ukumbona la emcimbini wempucuzeko. Ngane kwethu, siyabonga ngesikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu mfethu nje, ngibonge nabale ababukele emakhaya bazothola lo mbukiso. Ngibonge nani ngesikhathi senu engikwazile ukuthi ngisithole. Yizi noma sincane singaka, kodwa siyabonga, siyabonga lokho mfethu. Siyabonga mfowethu. Sibonga kakhulu mfethu. Sure.